Mbukelo khona ekhaya ngithemba kube uyaphila futhi uyajabula ukuthola umkhuleko kaDokotela Dlamini Mthandazi umprofeti. Nganza kwethu ngise P3 Tief eMpumalanga, P3 Tief. Nawufuna uhlambule isithunywa uza eP3 Tief. Soon ngizobe sengisesowetho naseThembisa. uDlamini okhuluma kuMthandazi. Ngithemba ukuthi isebenzo yami iyachaza futhi kusebenzela kahle namandla enginayo ngaphiwa wona uNkulunkulu. Asizela kahle. Hayi ake sishintshe ke manje. Batshele bonke abantu abangazi ukuthi lwegama lakhe ngumfulo ongasho. Nakusha amanzi angena futhi ngendla. Nkosibusise Mbukelo khona ekhaya. Kwethe uma kucula imbiza ikhona le esebenza kakhulu. Ubaba nosisi noma lo ufuna ukuclean. Impepho la khana ufuna isikhona isinayo. Locksmith naye sinayo futhi ekhaya. Sikezo sikhona la ekhaya. Intambo ikhona la ekhaya. Kwesicitho kukhona lapha ekhaya. Sebenzo yemali ikhona lapha ekhaya. Amanzi ikhona lapha ekhaya. Nisebenzo ihlambulula isithunywa futhi ekhaya ikhona. Mbukelo khona ekhaya into ehamba yokukhepha ngomkhuleko namanzi sigxile kakhulu emasikweni esintini sethu masingathatha ama chance. Uma ngabe kukhona abathi bona vele bona lento yesintu bayithanda futhi bangiyo bahamba noDokotela Dlamini Mthandazi bangabalandeli bami because abanye bese gcine bangifonela futhi bangibingelele. Sinenombolo yase office la esitholakala kuyo ngeWhatsApp phela ubhale SMS ubhale inkinga yakho ayisina problem but ke ufuna ukwenza inombolo ithi 064 89 82 559. Uma ungangitholi mina ngithola abantu abasebenzako abase office. Mbukelo khona ekhaya ngiyabingelela Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, yonke indawo. Ngithi uNkulunkulu anibusise kungenani. Ngiyanithanda abalandeli bami. Babulela bakhona emakhaya sizonisiza nginikhulekise. Uma ngabe uyabuza ikhona space khona ngasekhaya kini, likhona ihola, ikhona free space lapho ungafikela khona ngifike ngizokhulela abantu bangakini uyajabula ukungibona nginikhulekisa ungangimema ngizofika but ngizobe sesowethu ngasekudala. BaseJozi balungisa Thembisa yonke indawo ngibe ngikhona nalapha futhi eThekwini soon ngibe ngikhona khona ngizaannounce njengasekudala ukuthi eThekwini ngizofika nini. Asifocuseni ngaza kwethu empilweni zethu siyeke indaba zabantu abathwele abantu abanjanyana khohlwa lokho nake impilo yakho unake impilo zabantu. uNkulunkulu uyakuthanda abakini bakuthanda maniki yakho wena awubuntu bakuthanda ngoba unake indaba zabantu. Mbukelo khona ekhaya uzophila ngomkhuleko enginawo nangamandla futhi enginawo uzophila. Ngicela mangabe ukuthi uyangibhalela SMS noma ngiWhatsApp phela ngicela wenze appointment ubika inkinga yakho ngoba abanye bayabuza izinto ethi Dlamini mina angasikhathi sazo cause ngihlezi ngibhizi umuntu ogijimako ongatholakali endaweni eyodwa isikhathi esisodwa. Uma kwangithola efonini ngicela ufrele lembo lena yase office lami uzothola lindo okuhle mthethwa noma nqamsile khade eoffice setholakala. Uma ufase insebenzo yakho sizokuposela. uNkulunkulu anibusise abe kungenani. Ngiyanithanda ngobhesu ungakhohlwa ukuthi nawe umfulo ongasho usekhona. Inkosi kubusise.